ikhathi eziningi siyahlangana uhambeni uLwethenani sihlangane uJuly siphinde sihlangane October eJudiya kepha wonke umuntu oyinazaretha noma sihlangana ngaleyo mhlangano emkhulu noma ejabula ukuthi ufikile leyo mhlangano ade ngibika noma inhliziyo yakhe ijabula kodwa ijabule kakhulu ngoba wonke umuntu oyinazaretha ukade behamba emhlangano emkhulu afise ukuthi uShembe akafike emazweni angakubo kuyenzeka ke noma kuhambe isikhathi uShembe engafikanga kade ebuza umfundisi ekuseni ethi abazi bona ngani Shembe engasafiki ezweni lakho ngoba uShembe kade efika la kuke kwaba khona isikhathi sosizi umhlangano ukudayiswa mawungena mali kungawutholi umhlangano ngiyacabanga ukuthi isisombululo saleyo nto uyiso lezo nahluleka kokhela uKesari ngokwakhe wawuthi noma ubaba uthingwe sekuvumile umhlangano uthi endaweni ethize kade ngathi nabo befundisi ngihamba nabo ababa ngeke ngihamba nabo amakhosi angaze ngibuye ngilizwe leligama lethi khona ikhulu esontweni zasho nabantu ikhulu so ekani kwakhona abantu ababizwa ngeyikhulu lelibandla namhlanje abekho abantu ababizwa ngeyikhulu kuthiwa befundisi kuthiwa amakhosi mawungabakhokhela ngake labo bantu leyo nkokhela babeyifuna wawungawutholi umhlangano lento manazareka uhamba isikhathi kwashintsha izinto wasekufika abantu abangawudayisa umhlangano lo ubona silapha Emthandeni Shembe phela uyakubuka isikhathi eside akugcwaneka bese kugcinene kudoza ngaleyo mpahla kupheleka ukuhlala phakujike ngaphandle kwabasangasiphakamini namhlanje abekho bonke laba bantu abenza izinto zibe bukhuni esontweni kuyisifiso sami ukuthi wonke umuntu uma eyela esontweni ahlale enamile ngoba phela uShembe akanamngani uShembe ungabo bonke abantu abamthandayo ungababona abantu bephambili ngakho nje kwaze kwakanjwe ingoma ethi ukukholwa kwethu kulomnazareta kuyidwayela ushelelisi omunye wabona ukuthi usekoliwe mayiphakama ephikisa abanye abantu ngokucela umhlangano
futhi banazatha kwento kufanele niyele funa ukugcotshwa mase sigcotshwe sonke so besakanda liphi ibandla lamaNazaretha noma nawo usuyidonsela nalo uyidonsela bafika imihla namalanga la kumina abantu bezocela ukugcotshwa abantu bahlula nabangwatshele phezulu kwentaba yomhlangano iKenani uthi cha ngcubi kodwa bayafika Yezana uhle phambi kwaShembe ukuze uShembe ugcinele nikhumbule. Labelela isihlabelelo samakhulu amabili nesishiyagalombili bese lokuqala Elesbili. Tabani Yotabani Bye.
Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu Nkosi izinkosi. Ngike ngakhuluma nenkosi yezwe yesizwe sala. Ngasho ngathi hayi ngokweya kodwa ngokuzithoba. Ngiyacela inkosi ibuke ukuthi ibandla selikhuphuka kangakanani indawo esesikiyo isincane. Inkosi yayingilahlanga-ke. Ayishongo ukuthi isazobheka. Ithe besilinde wena baba ukuthi ukhulume bese sizwa ngawe bese senza lokho kushoyo. Asizukushiya ke nalumuzi. Lo muzi uyisikhonkwane salelizwe. Kuyothi-ke mase siundaba ezithe sesibhekele wasitholela lokho kade sikhala ngakho. Bese siyaya lapho obesibuya khona indaba ezitha. Kodwa ngeke sikhohlwe la kuhamba khona abadala abanikazi baleli bandla. Okunye okukhulu kakhulu sikuma nokubongela izwe lalapha kwaqwa Emthandeni. Inhlanhla enkulu lehlele kukhunjulo Shembe. Ngoba uma nibona uShembe engasizi izweni lelo ningaze nisole. Suweni phelele mina la nikhona. Idimo lesuke liguduza lapha kwethu. Kuthi makufanele umhlangano weMthandeni bese idimo liujikisa lusa kwindawo. Idimo linamandla. Lijwayele futhi ukuphumelela into umnyama. Namhlanje linqotshiwe. Ngiyanicela-ke abantu balelizwe nize ningadikibali noma ngenzekani anohlala emthandazweni. Ningalilahli ithemba. Ngitshela uShembe wabo bonke abantu abamthandayo. Noma angafika siqu sakhe kodwa abaningi bayafika kubona emaphushini. Anohlala nje niusho umthandazo ukuthi siyacela nathi Shembe uzikhumbule amazwi angakithi. Awunini nikhalayo nodwa. Babekhala nabasophongolo. Hayi ephongolo. Abase emelo. Wayethi umfundisi Nhlabathi mayesekhulumile noma besethi baba uThimo ngiyela ngelithize ngiya kumfundisi Nhlabathi ningwe kamela umusi
ekwandeni ya bese ifika ikhulu lezi zikhangeze unhlabathi naye akhangeze kanti kufanele ukhangeze makhangeze wathela mayethathi naye uyakhangeza naye akhangeze bamshiya athela othelayo umhlangano umshiya uyeko yindawo kuthiwa uFetontoni indoda yayine kukhanda lethe ayingoniwe ithina into washambile kanje kukhona abantu abasafuna ukubuka kunina ukuthi ngiyafisa ukuba eNazaretha kodwa bathi ngibuke ngoba phambili benzani manje neni phambili nitshekisa nikwebhana ningayibangi futhi ikhundla amaNazaretha khona eqenjini lepolitiki la kusesondweni lana sokuselana ukuthi sithandane kunemini imisha namalanga amen uheleze umoya wothando nje phakathi kweNazaretha nelinye ungabi khona eNazaretha ethiwa alifakwa libe nodaba alifakwa libe nodaba kuva hamba uthwaleni lana sifuna umuntu onenhliziyo emnene amen masila sizogezwa inhliziyo ukuba zibe mhlophe njengeyingubo esiyigqokile ungabi ingubo kuphela igqokile inhliziyo kodibomvu akulaka kuyafiwa awungeneki kanti mawumfundisi fanele ubheke nokugula ngekhanda mayiza kwena umbheke ngoba kuthiwa yiba umfundisi nje fundisa kona lokuthi yonke into izodlula kwena uma wakhona ithi ulithwele umzimba uma umushumayeli ukuthwele umzimba waba umbangeli ukuthwele umzimba abasalifuni leli ijazi elakhishwa umkhulu labavangeli balibiza ngeinto eziningi engazazi ukuthi ubani lo Shembe seqhamuke waseqamba lamajazi lamagama abawabiza ngawo ubonakala kanjalo umuntu masedakiwe esontweni bonakala ukuthi ashini into kaShembe bese ibiza ngamagama akhe bathi leli jazi bayasho kodwa kodwa-ke noma yimuphi umfundisi banentanda abadlule bengaligqoka ngalijazi bazoligqoka labo bantu abaliphikisa basazoligqoka futhi uligqoka uzufele kulona babe wakweleyisa ngoba phela lalikhishwanga yimina ngalifica likhona ungifundelewe isililo 3 verse 25 no 26 namhlanje umthandazo wenu iphelelekile khala wenu kuzwakele futhi iBhayibheli ba Nkosi yamakhosi ngizome uJehova muhle kwabamethembayo kumphefumulo omfunayo kuhle ukumethemba nokulindela ngokuthula ukusindisa kukaJehova amen. uJehova muhle kwabamethembayo
Ngoba zathale ilizwe alilahla ngithemba nani nethemba kule nyaka u15 yadlula. Nani lokuningisho ngenhliziyo uthi Shembe uyozasikhumbula. Amen. Kunjalo ke umphefumulo ofuna uNkulunkulu awulwe. Uyalinda uNkulunkulu azafike eduze kwawo. Kuhle ukumethemba nokulindela ngokuthula kusindisa uNkulunkulu. Nilinde ukuthi uJehova uyofika ngoba uShembe mayisefikile kusinda zonke izinto ezikhona kulelo lizwe. uShembe phela amaNazaretha ungukukhanya mayisefikile umnyama kuyadeda. Amen. Ngiyacela ke kulezi ingane zethu sinezingane phela. Omama bafika babika imihla namalanga. Bathi ingane zethu ziyadakwa. Azisilandeli mazisenkonzweni. Kanti fanele bayibiyeke uphuzo oludakayo. Isikhathi asisavumelani nawo. Mina njengoba ngilapha mwenu ngizo konke engingakufuni kwenziwa umuntu. Abantwana sibazalayo bacela ukuthi babiyeke utshwala. Ngoba uma beqhubeka nokuphuza utshwala bayosakhela kanjani imizi ngoba umuzi utshwala akuthiwa awukho. Khona ithaveni kuphela. Ngeke umuntu ophuza utshwala awuvuse umuzi kayise. Umuntu ophuza utshwala uyayidla imali njengemali bese fika ayiphethe isigaxa sekhabishi. Akasazi ngakusasa mayivukele eBhabhalazi. Ngiyalazi eBhabhalazi ukwefundisa. Uvuka uqaqazela. Ufuna isobho. Manje isobho lekhabishi ophela lizothatha. Sobinya bawithi nganga. Ngiyacela nje ezingane esizalayo. Kakhulukazi thina amaNazaretha khona sizofundisa umhlaba ukuthi utshwala abuyisa indawo. Uyazi ubaba ongizalayo. Yakhumbula amagama ewakhuluma mayemela ngimekho. Wayethi ukuthenga utshwala kufana nokuthi uthenga ubulima. Ngoba ngeke uyishiyele utshwala ingane yakho encela ibhodlela. Kodwa nawe uyancela lelakhe ibhodlela kodwa ngeke uyishiyele. Ishumu ngakho ngeke umshiyele. Ufana namadoda lawa adlishisa nyama. Uyazi mawudla inyama udla awusumnomzana. Fanele uyoyiNazaretha. Ngiyayibona iqhazathi manhlanganisela inyama leyo emidla nimi. Ukudla nje mawumnomzana weNazaretha. Ufuna ukuhlonipha, uyahlonipha ukudla. Akudliwa umile. Amen. Yabona nje kwasingathi inyama nje. Nabakhosi lawa makaki. Awu 5. 6 ngami. Sifake 200.
bese siyeshisa nyama bese siyayosa le nyama yethu konke nezibindi nobhuluvosi nako konke lezi nyama ezinamagama sishaya isivale kodwa mawusufika kwakho fike kusho khona udlile wena kodwa udlumile ukudla kwazange ukuzinza uthi ungena nje ekhaya ubutshela unkosikazi ukuthi awu masibamba safa indlala ngoba ukudla kuyahlonishwa ngibonga ukubekezela kwenu mana sashaya lelizwe ngoba ukubekezela kuzala impumelelo namhlanje umhlangano sisemadokodweni la Emthandeni iyodwa ke into efanele ngayikhohlwa maNazaretha alelizwe kufanele nazi ukuthi uShembe akayokulibala nanini uyabona lelizwe leli linomlando omkhulu waleli bandla uShimbongi mina ngangingekho lapho uShimbongi izindaba zasuwentabazo zehla zajula zehlela emzini amakhosi Emthandeni amen wena ke bese uyafika uzona lo muzi bathi abefuna umhlangano ubancisha Sanithiwe indaba zasuwentabe intabazo zehla zajula zehlela emzini amakhosi Emthandeni manje ubulalela lo mlando omkhulu kangaka ngoba imali ayona imbandeso niyokulahla ngoba umuntu kuyaphela ukukhona esebona imali kufanele sizazi izinto ezingamagugu kaShembe singafuni ishabalale ngoba esibazalayo bodwa bengazi kwakhona Emthandeni bolo bese imbongo ukuthi indaba zasontabazo bangazi lento ayisho uqonda ukuthini kanti usho into eyenzeka yacela maNazaretha uthina ngala yithi ayisuthini siphathe kahle lento kaShembe ngifikelwa uthando engalibona nami ningitshengisa lona namhla ngifika la yazi ngibonga injabulo engayibona kunina ningemukela ngayo nenhloko mina ngimukela ngayo noma sifike la senza isonto elilodwa umhlangano kepha indlela engijabulela ngayo nami ngohlale ngimkhumbula njalo ngoba nathi ngisintokozo ephuma ngaphakathi enhlizweni zenu ukuthanda uShembe ngiyacela ke manje selizwe ukufika kwami kulelizwe
kukhulule yonke imphefumulo ebiboshiwe nesemhlabeni nengaphansi komhlaba. Njengoba silapha thina amanazareta asebuhlini sizovuselela ubuntu ebantwini, sizovuselela inhlonipho ebantwini. Uma inhlonipho iphelile sifile leso sizwe. Abantu ababuyele enhlonipheni ababenayo kudalini. Omdala ahloniphe omncane nomncane ahloniphe omdala. Bese kuba khona ukubekezelelana-ke. Mangase kube khona ukubekezelelana nokuthandana. Ngiyakubona omunye umuntu ejahana omunye lesibhamu. Ngoba khona ukuthandana, ukubekezelelana nokuhloniphana. Yebo mengekho lezo zinto kohlale ukujahwana. Inhlonipho ibuye. Oqala abantu bahloniphe abantwana njengamakhosi bahloniphe amakhosi. Isuke nenhlanhla-ke mangabe nibe namakhosi amaNazaretha. Niyabona njengoba undaba ezitha walelizwe eyiNazaretha. Akakholelwa yena nesigodlo sakhe. Akenzeli yena kuphela, kodwa ukholelwa nesizwe sonke sokhokho bakhe. Ngoba noma kuvuka izitha esizweni senkosi, inkosi iguqe phansi ngedolo, icele lesizwe sayo koShembe ukuthi basikhumbule. Ijule ngomthandazo icele ngoba phela okuningi thina amanazareta sikucela kuShembe. Futhi uShembe sicela kuye akalali akawuzili uyashesha uphendula. Ngiyacela nje ukuthi emhlabeni wonke nakhona njengoba kuthiwa uyinkethweni lapho uyokhethwa nakhona uthi nabo bangakwebhani uheleze umoya wokuzwana phakathi kwabo. Ngoba phela kusuke ukuyoliwa. Kusuke ukuyokhethwa nje mawusuhluliwe ivume wethu. Ngoba nawe mhlambe kusasa hayi uyovuka ubuye apha khathi umlahle phansi. Sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu ningazenzi inhlekisa ezweni ngokuba ngiyikhundla esondweni, funa nokugcotshwa esondweni. Angazi mina ukuthi ukugcotshwa ukhonjwa umuntu babesho njalo umkhulu bami nobaba bathi umuntu okukhombayo akuwena ocela ukugcotshwa. Namhlanje umuntu uyacela ukugcotshwa. Uthi omunye umfundisi khona umfundisi ohlekisa kabi. Wale isembazwane kanjalo lokuphi? Ikuphi lapha ya? Lo mpishane lo uyikhali. Ikuphi lapha? Emseleni. Uthi yabo ukuna bafana bahlanzeka mina. Uqoqa befundisa uqoqa abavangeli uqoqa abashumayeli babekela. Uthi yabona mina angase ngingezele umshumayeli. Ngaphela yonke lento le inyakanyaka egcwele esempini. Bese beyakholwa obaba abadala bekuthatha bemenze umshumayeli.
kuthi kuphela inyanga nezimbili ezintathu bese yabona mina angasene ngikhuphule bomvangeli phela yonke le nyaka la bese bemgcoba bomvangeli bese iqala-ke manje ukukhubusha phela usefuna manje elinye ijazi bese kubonakala cha wawuvele ubheda wakho liqalile baba lento ayicelwa lento yazi mina ngifikela kuleli bandla qala ukuhlakanipha khona amakhehlakaze ashona emhlabeni bashumayele emzini wasephini ikhehla uthi umkhonazi ikhehla ethi ungongoma babashumayeli labantu umshumayeli namhlanje ufuna ukujaha ubuvangelini afika tshela laba afica nje njengoba behleli ogabuza lapha athi mina ngihleli la kuyadlula ile lami ijazi linkinga nje noba singazi nokuza kulona bangabakhomba wonke ayiliphi ngidabuka-ke mana zathi umuntu esuka kubo eza lapha uzobona lento wagombela uyokhunjulwa ubani bawona lento nalaba bakhe imhlangano ebumnyameni imhlangano ebumnyama iphele angizange ngiyimeme yeduka ibusweni
Nkosi zinibusisa. Izingoniwa lento baba omkhulu maNazaretha. Uma ehlula nje uhambe uyophumula ekhaya. Mhlawumbe ushambe uyokukhumbula. Uthi ushambe khuluma namadoda. Uthi mayike yonakala lento ngoyibuza kunina. Ngoqala ngiyibuze kunina. Sesizukulweni esizukulweni seyino sesine. Basafika namanje kumina bazocela intethelelo abafeli baba omkhulu ngamathe. Uwasha phela umuntu baba sizobika la. Izinto ayihlangani. Sisabe sisathi akuphuma emshado. Angeni makoti. Manje masamba sithola ukuthi kuthiwa ukhokho waleli khaya wafela baba omkhulu ngamathe. Singenze njani ukuze leli cala sidlule kulona? Ngingazi ukuthi ngizothini. Ngoba izwe manje namhlanje limbethe indlala. Inkomo babenazo abantu zaphela. Bawone imbuzi eziwu10 sufuyile umnomzana. Nawa namasela building. Yebese kumphendula ke lo muntu okhuluma mina akusemandleni nawo. Uyabona mangabe uno 50 cent phakethini. Ogcina. Unikela ngawo ucelela ukhokho wakho into ngalo 50 cent osukuna ogcina. Shembe ayimukela leyo mali amnike intethelelo. Ngoba ngeke ngisho ukuthi hayi inkomo ezimbili nembuzi. Ngikubona nawe uyimbuzi. Ngibuye ngifane inkomo ezimbili kwena. Kuyenzeka ke maNazaretha umuntu afike lapho nemthwalo obumnyama. Efike leli bandla. Imthwalo obumnyama. Kodwa ke ngokukhulu benhliziyo yakhe. Aphindele naye emuva lemthwalo esayithwele ngoba ukhulu inhliziyo yakhe ukuthi ayehlise imthwalo. Ezisekwendoda leya ngena lesaka lezipikili emgodini, khalathele emgodini. Sefika umuntu ozoyisiza ebopha isibopho. Sengiyaphetha manje yabopha isibopho lo muntu uyamsiza. Makabe sithela ngale lo muntu eduze intaba kuyalithatha isaka lakhe lo muntu. Lo muntu athi usulibambile inisaka athi cha ngelibambile ashe libambile. Iqashuka intaba kweli izansi. Shembe nje befile ke kunina maNazaretha. Ulethe ukhanya. Amen. Sizotha nje baba omkhulu ngoba yena uyakwazi ukwenza zonke izinto zenzeke. Kubantu abafele ezihosheni, abafele emahlathini, ababola lababola khona abadliwa izinja. Abakhumbula abayisemzini yabo. Ababeke ngaphandle bese inzalo yabo iyobamukela khona. Amen. Bese abadliwa izinja ababuyisela izicubu zabo ezalahlekayo inkosi ibusize ngizwile. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesabelelo sekhulu namashumi ayishagalolunye 190. Sizocela umbonga idladla wakhona la ekhaya sifole ngalesabelelo. Nkosi imbusise.
Nkosi kusipho ngabangcwele.